silapha namhlanje ukuzoqedela imidlalo kaMhleli tournament we-athletics. Ngijabulisa ukuthi khona uMhleli kuthiwa usupportile. Ngijabulisa lokho kakhulu usupport athletics ngoba ngiyafisa ubona ukhulu athletics. Kuyisport esilula ukusenza njengoba ngibuka nje ground ngibachazela ngoba thema bengitshela bathi namhlanje beqala ukuthola ithuba ngaphansi koMhleli athletics kanti kukhona u-netball no-football. Age 14, 15, 16, bala 17, 18, 19. You see two, you see one, i-sport engisidlalelile i-jumping long, ngaphuma position number 1. Bengidlale u-8 to 12. Ngaphuma position number 1. Sibenzekile sukwini namhlanje. Ngidlalile i-200 meters ngaphuma position 1. Ngadlala ne-100 meters ngaphuma na position 1. Okwe-100 meters ngidlala i-personal best yami bengiqala ukuyidlala namhlanje. Oku-11.12 bengiqala ngempela ukudlala ngoba because bengisuka ku-11.8 from 11.8 to 11.12 so ngiyayibona improvement. So ukujabula kakhulu ngoba uMhleli befikile afakwa athletics ngethemba mhlawumbe ngelanga eba nabo amandla alokho ekhula amakhodi azobafasa kaMhleli eba-support futhi ngiyafisa ukuthi ekugcineni lama-team esiwaselectha namhlanje ama-selectha leli sonto ngaphansi kaMhleli kwama-team esiwaselectha ama-team ukona sikwazi ukukhula nawo sikwe-level. So ngibonga kakhulu ukuthi kuba khona kaMhleli namhlanje kakhulukazi ngibonga ukuthi ngibona ikhodi ebheka under uMhleli sifisa kakhulu kasonto yaba ney'kole kakhulukazi kwi-level kakhulukazi ziningi iy'kole ey'khona kodwa zincane ey'dlala i-sports ey'ningi zizifuka semfundweni. Engifisa ukuthi akwenziwe konke ukuze ukuthi ingane engekho good eklasini kodwa izothola lawo thuba lelo ukuthi ekusport ngasikhule ngesport for sure. Makuzila kwegroundini njengoba kusuke khona isifoni langa namhlanje zila ayingane etshwaleni ayingane eganga ejolazi zila zonke zikhathele ziyolala manje zivuthele ziyojima ziyoba yiphila impilo yokujima ziyaphuma into enebheda ayingane. Siyaqala ngama-athu 1519 girls besinomgijimo yedwa uGumede Olwethu Ndoda Kusuka 19 years 1500. Number 3 Mpanza Phumlani Mkandeni. Number 1 Besuthu Mvana at School 1500 girls 16 years. Number 1 goes to Manqele Amahle Vusmus Mhlalihlombe. Boys 16 years 200 meters. Number 3 Dan Leon Tukela. Number 1 goes to Unqele Lwandle Sinyabuza Mhlalihlombe. Mtukanyiso Zumu at Mhlalihlombe.
baqale bona-ke ku-100 meters baze bayogcina ku-1.5. Ema-age group beswenzile besenze u-14, 15, 16. Bebi-bracket eyodwa la begijima ndawonye bese kuthi u-17, 18, 19 nawo futhi begijima ndawonye. Ngithanda ukubonga indlela engidlale ngayo namhlanje noma bengayithembi kodwa ngithanda ukubona kumdala ukuthi ungigcinile. Ngithanda ukubonga ucoach nabo bonke abangisupportile. Nomhleli Foundation ngithanda ukubonga nawo ngokuthi usichaze ukuthi siveza amakhono ethu. Uhambe kahle kakhulu nakhona futhi bagcina bayathola abantwana ama-awards, bathola ikipa, bathola ukudla, everything, and they are happy. They are singing, babheke emakhaya, nothisha bajabule kakhulu. Relay winning team boys goes to Ethel Elson School. Shayzande for Ethel. Shayzande for Ethel Elson School. Sale kunjena ke Ethel, kunjena nje. Number 1, bagqoke ikipa bezoshutha.